imani yima mfethu Hayibo. Mana kunjani? Nomuntu abamusho ngimthandayo manje ngathi ngaye. Mana lalela. Into ezokwenzeka la ukuthi awuqale awungangilungisela imafethu. no yabo uzongibophisa lento yenzayo uzosibophisa lento yenzayo akashaya umuntu esifazane Angiboshwe vele akashaya umuntu esifazane ni happy akubuyi ingane yake ngiqhubeke nibe happy Zabuse ingane yakhe phela na uqhubeke nempilo hey awungani nawe nonye ngane wena awungene uhlangana nengane wena awutholi ngane lalela ingane uyihlawulile ingane uyikhokhelele uthi uma wakho kini wafuna inkomo yemali okusho ukuthi anikweletani lutho and ingane uyayondla mfethu ke ake nikhulumeke ukuthi ingane uyamnikeza noma nithini hayi ingane ayitholayo ngathole ingane yami imini wami ngithole ingane 9 months hayi udaba la namhlanje lobhlungu namhlanje siphethe insizwa ekuthiwa uNkanyamba okuyiyona esibhalela isitori sikaNkanyamba simi kanje uNkanyamba unomntwana lo mntwana wakhe uma imchaza uthi unabo 4 to 5 months kanje kodwa usenze konke okwenziwayo okuwusiko mosuku uthola ingane ungashadile wahlawula umuzi wayihlawula nayo ingane kodwa isimanga esikhona esikhulu ukuthi uNkanyamba akakaze ezanikezwe ithuba lokuthi ingane ivakashe kubo iphinde ivakashele yena okunalokho yazi kwenzakalani bahlangana esigangeni uyamfonela efonela uAsanda okuma wengane yakhe amfonele akanankinga uAsanda ukusuka kubo eze kuNkanyamba kodwa akakwazi ukuthatha ingane ayinikeze uNkanyamba noma akakwazi ukuhamba noNkanyamba emvakashise kubo ngokosiko njengoba ingane nakubo kaNkanyamba befisa ukuthi ivakashe njengengane aseyihlawulile wahlawula nomuzi ngaphezulu namhlanje uNkanyamba uthi Nyoni TV uthi malandela mani ngiphelezele siye ngqo ngifuna ukufika kuyena ngumbuzo ukuthi kwenzakalani awuhlale nje lapho ubuke ishow yimlo la khona ngisuke ngithi khona amalanda landelani no danko sanibonani igama ngoNkanyamba ngimemene nabafowethu la ukuthi ngizongilekelela la nginenkinga ukuthi ngathandana noma ingane yami uAsanda okay so mangithandana noAsanda kwarathi nje khulelwe sijabuluza usenengane yonke ngisupport njengomuntu ozosoba nengane naye sitetwe ingane kube right kube kuhle ngisupport ingane kahle kodwa ke manje inkinga ke nginayo ye challenge ukuthi mangicela ingane uthi angifike ngizoyibona ngifike futhi ngiyibone noma sihambe siye endaweni lezokujabula mhlawumbe kuma mall ema parking sijabule ngimthengele into ezimnandi uma ngicela ke ingane ngithi sicela iye ekhaya noma kunomcimbi noma kunomsebenzi qala lapho ke inkinga akafuni ukuthi ingane kushuthi ibeyibone noma ekhaya noma yazwe ekhaya noma izovashela ekhaya akafuni ichithe nami isikhathi esiningi ikakhulu baze bengizoba nomndeni wami noma ngiyele emakhaya uyayikhuluma lento naye eNkanyamba uthini ma uyixoxa naye ukuthi mhlambe ke uyabona yini mama ukuthi lana la akunelisekile mfowethu kuvele ukuthi angihleke bengikutshela ngoba yena bo bengikhuluma naye uyakhuluma kuba umuntu ongenankinga kodwa ethi ngeke phela ingane usaba ukuthi ingane izothi once yajwayela ngasekhaya izokhula kushuthi into engiyibona mina kuyena uma ecaba ukuthi ingane melokho iza ekhaya yocela mhlawumbe sifuna ukuhlala khona angazi ukuthi lo mqondo uthatha kodwa akangazi sengikhulumile nakweni kwanele futhi ngiyahluleka mhlawumbe ningakona ukuthi ningicebise ukuthi ngamele ngenze njani mhlawumbe ukucacisela umbukeli osibukayo nje manje ngiyafisa ukuthola ukuthi ingane okhuluma ngayo ingane engakanani okwesibili ngiphinde ngithole ukuthi kulezi zinto ezinokwenziwa zengane njengokuhlawula ingane lonke nje usikweni olenzayo ukugeza umuzi kuhlawula ingane lonke nje usiko olenzayo uma umfana uzela ingane ningashadile lo siko usulenzileni ngoba phela ezinye zezinto ezigcina uthola mhlawumbe naye unengcindezi kubo ngifisa ukuchecka nje kulozo zinto zokuhlawula nengcindezi kubo ekhaya kubo kukanjani ngoba mhlawumbe singabheka yena kanti nathi sizogcina sithi masuka kanti vele nawe unamacala vele uyabona mfowethu yabona ngoba ngisho nje ukuthi le ndaba ungathi istory uma ngiyichaza ngoba phela mina abona
wathi ekhulelwe isisu singaveli wabe ngitshela ukuthi kuba uzoxoshwa mekuthola ukuthi ukhulelwe so kumele mina ngiphuthume kubo ngihambe sokuthize ngathi mina ngathi ngeke ngoba ngisacela ingane kuqala ngiyibona uyakhula ke ingane yazala athi imizalwa ke ingane kwase ngihamba ke ngoba phela umzi womuntu lengone ku ngihamba ke ngawethula ngafika ngakhipha ke inhlawulo inkomo nembuzi okay ingakanani ingane ayisancane lengane engikhuluma ngayo incane nje kakhulu isancane kakhulu so manje ngakho nami ngibhalele kunini abafethu ukuthi ningisize because angifuni ize ibe neminyaka ethini ngoba okwamanje sakhuluma ingane sancane kakhulu kusawuswane lengikhuluma ngalo so manje ngake ngithi lenkinga ngivele ngiyibeke ngiyiphuthumise kusemanje nje ngishilo usizo eli wazi ukuthi kwenzakalani yebo kusheshe ngazi manje ngoba manje once ngahlala kunzima ukukhulisa ingane 15 years uthole ukuthi akuyona yakho noma yakho sengithanda ukungabaza indlela izinto ezenza ngakhona kodwa wena njengobaba ama responsibility wonke uyawenza agculiseke nayo uma wengane njengoba mfowethu ekwazi nje ukusuka sokunikeza ingane ngiyibone futhi uyagculiseka impela uyagculiseka ngiyawenza konke yikho nje ukuthi ke manje inkinga enginayo ukuthi akafuni ukuthi ize kumina ingane phela nami ngiyajabula ukuthi ngibone ingane ngihamba ngiyigonile kanje yabo ngokuwe yami ngoba phela isancane ingane esaphathole ngikhuluma ngayo okusho ukuthi inkanyamba la sihlangene khona njengoba simla ila othe khona ingane uyibona la uyigcine la futhi noma nema malls ke kadusho kodwa isikhathi esiningi ukuthi uyibona la njengoba kutshela nje bhuti ukuthi yabona nje kulezi indawo ngiyabona nje le ndawo le njengoba kukhwathi kanje ngithiwa ke sohlangana la ngiyibona ingane ngabinankinga noma ke sambe mengizoyithengela into zayo ke lezi ezincane mhlambe ngoba kuyingane nje sancane le akithi nje manje ubungamtshelanga ukuthi siyeza bengamtshelanga kodwa umuntu ongethi mengimfonela ngimcela ukuthi akafike ekwazi ukufika babukeli la sikhona namhlanje sisendaweni la kuhlangana khona uAsanda benonkanyamba unkanyamba kuba abawengane ke uAsanda kuyavela ukuthi banengane esancane kodwa ke unkanyamba okuyena osibhalele uthi uzenzile zonke izaba ezenziwa umuntu wesilisa uma ngabe zelingane bengekho emshadweni la sikhona nje manje la behlangana khona la bekwazi ukuthi bebonane khona benoma wengane kodwa manje okubuhlungu ke ukuthi ingane uyigcina la kodwa ama responsibility njengobaba wengane uwenza wonke sizombiza uAsanda eze la azosichazela ukuthi kahle kahle inkinga ikuphi yini abambene nayo lobhlungu kakhulu udaba lalensizwa ingane ayikazi izivakashe ngisho endlini yakhe eMlazi la ihlala khona ayikazi izivakashe ngisho emakhaya kodwa ingane manje iyohlanza inyanga yesithathu inyanga yesithathu 5 months iyohlanganisa manje u5 months manje kodwa lo muntu akakaze eze igona ingane yakhe endlini alale nayo ayikaze iziye kubo kodwa zonke izaba uzenzile uhlawulile wageza umuzi konke okwenzile ake silinde kuAsanda sizwe ukuthi kuhambani akumfoneleke size ukuthi siyamthola yini kodwa vele umfonelo akwenzeke ngezi hayi akujwayelekile mfowethu kodwa phela ngeke umuntu uzoba naso esheshe efika kodwa nje ngijwayele ngoba kade ngina nje khona lelezo hello unjani Asanda yaphila ngiyaphila ngisacela ukubona yazi maku ungashongana waphela ujwayele ukungitshela ukuthi uma useze and disconnected nakho la ekhaya aye kulungile kodwa phela into ngeke uhlale kakhulu ngoba because kuyaphuthuma vele ukushiya nje lento sothi ukhuluma kancane mase uyahamba ngiyakuwe kodwa athi ungaphuthuma ngiyakucela kodwa uyazi angazi phela ngiyalanga nengane ekhala ngazi ukuthi ngenze njani okay ngiyakuwe after 10 minutes yebo ayikulungile ngizolinda kodwa kuyaphuthuma ngicela nje uzame ukushesha okay ngiyabona yona lesho ukuthi bengaze ngikhulume nje kuseni nje kumcheck ukuthi ulale kanjani ingane
phela o12 manje Ayi mfethu mina ngumuntu wasemakhaya isikhathi esiningi ukhulu morning nje awushaya ngasho awulutho ngifona nje umuntu mengimkhumbulile kuphela kodwa nje nginakho ukufona kodwa hayi phela insuku zonke kanti manje khona inkontra ke sengiyisayinile ukuthi sengiyovuka ngifone hayi futhi no ake esokulinda uzoqhamuka ngapha ya uzoqhamuka la ngaphezulu okay hayi ngoba vele kubo kungabi ake silinde ngiyabonga mfethu ungathi ngingasizakala manje kodwa ngiyanethemba mase nifike ngoba sengibonile nisiza abantu kodwa ke mina ngifuna mangithola ingane yami nje kuphela hayi khululeka uyena lo awuseqhamukile awuyena futhi asithele kusasondeleni la hayi noma simenile Hayibo kwenza njani manje ngifana namakhamera ngicela uma nje izathu esidala lokho ukuthi ngizokuchazela phela ngoba uyafika kodwa akwenze njani ngaphezulu ungizela amakhamera nje asana kuningi yini ungizela amakhamera yini lo ehluthu uyikhuluma nami efonini ungizela amakhamera nje sesikhuluma kwaze kwafika esikhathini sokuthi mina okungcola angifone ngidinga usizo ngibhale kulolu hlelo lolu kade lasiza abantu ngibona lo right ohlangothini la abantu abangazi umphakathi wonke mina ngiyazi abantu abangibona namakhamera bathini bona phela ngithi njengoba abantu bekwazi nami bangazi abantu so nje hayi ngithani naleyo ngicela ungihloniphe mina njengoba nangakuhlonipha ya phela sizokuhlonipha ngakho ngifune isixazululo angisenzazi ukuthi ngendlela ngifuni buka nje obhuka busy bangirecorda mina manje uzobuka umhlaba wonke cha mana cha ngicela ukungena kancane ngiyabingelela siswami uyaphila mina igama lami nguMalandela ngisuka kwiNyoni TV iNyoni TV isebenza kanjena ke umuntu makuthi kukhona into abafisa ukuyidingida uyayibhalela thina uma ukuthi isimehlulo yedwa wenu okanye akabutholi okanye kunodaba abafisa ukulidingida uyayibhalela thina siyaxolisa kuloko kwamakhamera kodwa thina siyasebenza sibizwe nanango baba wengane yakho akona njengoba ngisho nje ukuthi ngibabezela ukuthi bezongisiza mala nodaba lengane ozumngala sozumngala udaba lengane ayifuni ingane ingane elani ngane ukuthi ngifune nami igcina ekwazile ukuthi bezoyibona ekhaya hayi ingane akuyona yakhe ingane yami bilonga la kumina ingane yakho yebo yami iphila kuwena yebo kongisoke ngikhiphela imali mina ingane yami awungazi kusona namhlanje imali kungayikhiphi ingane le ngikhuluma ngayo ingane yami mina ngayithola la imanzi lengane akayoni awuyifuni imali kuyena akayondla ingane uyayondla yini manje usho kanjani ukuthi angayithanda ukuthi angifane namakhamera ngoba abantu besingayikhuluma soyithutha befoni mhlawumbe sihlangane samo esikhuluma angabe seqhubeka sekhama namakhamera nje cha manje umuntu angahlezi ngifona sihlangana sikhuluma so phela ungakaze phela ufike namakhamera angaphela into edawude ngifike namakhamera ngoba bengizocela usizo usungihlanyela wena cha kodwa ke lokho ungitshela khona imake asanda mina mfethu angikwazi yabo angikwazi futhi anginankinga nje nokukwazi kodwa manje awukwazi mfethu ukuthi umuntu ekusupport ingane ko ekusupport eqala ukukhipha imali usakhulelwe uzothi uyakuhlanyelwa yabo naye khona izinto anganelisekile ngazo wena mhlawumbe kufanele ngabe ucela mina ukuthi uthe ubani chaza ukuthi nguMalandela ucele mina ukuthi but ayikhona indlela ongenza ngayo ukuthi ngikhulume naye eceleni hayi ukuthi uyakuhlanyelwa umuntu owondla ingane lengane lena wavela wayoyikhanje esihlahleni wayithwala ngayenza nawe sasijabule nawe fine manje lenzima ingane ehlala kina ngene yebo ingane mina yasekhaya abakethi bengayiboni ngazi wena asande wenziwa yini ukuthi ingane nibonanele la umvumela ukuthi ayibonele la endle phela isendle ngoba ingasekhaya ingoba ingakini kodwa imali uma ikunikeza nayo ukunikeza la uzonginikezela naye unkanyambo baba wengane yakho uthe ufuna ukuxoxisana nawe nikhulumisana ukuthi ingane isuke kuwena ize esandleni sakhe ingane uyihlawulile ingane uyikhokhelele uthi uma wakho kini wafuna inkomo yemali okusho ukuthi anikweletani lutho and ingane uyayondla mfethu ke ake nikhulumeke ukuthi ingane uyamnikeza noma nithini hayi ayikho ingane ayitholayo ngayathole ingane yami imini wami ngithole ingane 9 months usho ngalokho kusho ngiqiniseke 100% wena uthole ingane 9 months yebo imali beyinika ubani bekene ubaba wayo wena baba wayo khona into bungikhombe ngayo cha so manje mina bengithi lengane nami ngiyayifuna ukuthi izobonwa ekhaya
uzokhuluma lokho ngitshela khona kulamhlanje ngifile. Hayi bo, ufile iyo kubo efile kanjani ingane kodwa imali uyithatha zonke kanti Provide ingane yakhe phela le mali ayidliwa le ekhaya imali engane yakhe idliwa ingane yakhe. senze nje nanomvumelelano uthi kanti ahlawula ingane. Hayibo. Kanti lento yokuhlawula ingane yokukhokhela ingane namfuna inkomo yonke yemali kanti nanichazani kini. Lutho. cha into ezokwenzeka la ilokhu njalo into ezomele yenzeke la mina ngoba vele lento kade ngisikhuluma naye into engizoyenza mina la ngoba sekuyacaca la khona la okungabonani kahle khona la nokuthathana kancane lengane le so namhlanje into okumele uyifake la ekhanda ngizoyithatha mina namhlanje ngihambe nayo Awutholi ingane awunuka ingane. kube umusa kwakhona ngoba Uhamba kodwa nje ufela lawa camera akho. cha la cha mana la Anikwazi ukubanga ingane bafethu. mukhumbula phela ukuthi akukho jantshi ongangivimbile la ukuthi ngithathele ngane Vela so manje yini enzima kule ayikho ingane uyithola la. wena usuhlole nje ukuvusa ikhanda lakho lesihlaza futhi ngicela ungidedele nami ngithathe ingane ngihambe nayo Cha ingane yami. Asanda ngithi ingane uyayondla. Yebo uyayona. Manje wayipho ungamnikeza ithuba lokuthi at least ke noma usuku olodwa noma insuku ezimbili. Futhi lo bhuda kangene ke indaba yenza umuntu ukuyintona ophumbiza ama camera dila nami ubhuda kangangena ndawo. cha ubhuti vela kangena endawo mina ngizocela usizo ukuthi kunjani Mina ngikhuluma nawe nje usuqala wakhuluma nami wena. finish ke khuluma ke nami vele mina hlezi ngikhuluma nawe into edala ukuthi ngize ngibhale la ukuthi ngizocela usizo ukuthi kini ngoba vele abangifuni mina into engifunayo ngifuna ukuthatha ingane boyibona ekhaya kuze nami ngoba lengane sengibatshelile ingane Okay Asanda mfethu awuyenze nje lento ibelula. Mboleka ingane. Akho ngane. Yabo lo daba nje besengene umina. Ngeke akukho ngane yakho ezolahleka akukho ngane yakho ekuthiwa uzophucwa yona ungayitholi. But nje sicela ukuthi noma nje mfethu insuku noma 3 days umnikeze ingane. hebi yabo nawo mhlola mana yini engangivimba Kodwa imali yakho uyayithatha imali yakhe. Yebo phela ingane yakhe. Nyanga zonke. Yonke ingane yakhe phela. Uyondla kanjani uvuma kanjani ukuthi umuntu ondle umuntu umvumela ukuthi akunikeze imali kodwa awumnikeze ithuba lokuthi abone ingane. I-right lonto le. I-right lonto le. Akho ngane ayithola la. akho ngane ngayithola Izohlala 3 days mapi khona. cha into Mfethu uyayibotha ibhlungu kanjani lento? Uyife ngasayondla ingane. Angithi uwe futhi uzogijima enkantolo lapho uyomondlisa ngenkantolo. hayi ke Hayi bafethu. ungathi ke la sekufike kugcina into ezokwenza nje manje engizoyenza ukuthatha ingane nami ngihambe nayo ukuthi izobuya nini ngoba phela Hey man, bafethu. come on hey Ingane yami. indaba lonto le Ingane yami le. nami Ubona hamba ngani? Ingane yami. awekhulelisanga Ingane yami. Ingane yami. Nizolimaza Ingane nawe yami. mfethu. ungathi manje uzoma nawe phambi kwendlela yami la ngikubize ukuthi uzongifika Awuna ngane wena ingane yami. Hey, kwenzeka nje. Hey, ingane ngithe yami uthola ingane oyitholayo. Akho ngane wayithola wena. cha ingane ngiyithatha vele ingane ngihamba nayo Man bafethu. vele into zawuzenzela into esele kusale Ngicela ugade ingane kancane. Ngicela ugade ingane. cha mana No yima baba. mana kuni Uzosubophisa into oyenzayo. cha ayikho into ezobophisa Uzosubophisa, into uzosubophisa. ezokwenzeka ngoba vele Awubambe ngiyibona isikhwama. ukuthi inokuthathela kancane mana lento into le inokuthathela kancane vele phakathi sekukho Okay imaki. Yabona nje iphuthe lokuqala lenzekayo. Elokulwa kunengane encane eniphethe. What if lengane yawo iyalimala uzosubophisa bafa. zamana iphutha likho mana umuthi Mina ngivumele asivumelananga na ukuthi so. ngoba nami uzothi iphutha likhona manje likuphi iphutha ukuthatha ingane yami iphutha No, ilento yokubangwa kwengane. asibambe la mina ngithatha ingane Imali. Asanda ngicela uze ishiya ingane. Ngicela ushiya ingane. Ozume ngala. hayi ke sokwasibona Ozume ngala. Bafethu ngicela ukungena kule nto yenu. Njengamanje senze iphutha. Kunama social worker abaningi abantu abasibukayo. Lento ukuthi manje sibanga ingane ekugcineni ilimaza thina, uyabo? Ngizothi nisabanga ingane iphunyukiwe ilimali bese kuba inkinga yami leyo. Kube inkinga yeshow neyon TV. Mfana kithi khuluma ngicela nikhuluma into eyi1. Mfethu iziphi izathu ezenza ukuthi ungamnikeza ingane? Awukwazi ukuthi ungathi ingane akufanele
ayibone noma kufanele iye kuyena because uma wakhe amfuni ekugcineni uma wakho wakwazi ukwamukela imali. Number 2, ingane akusiyo yama wakhe yakho. Mfethu enza iqiniso kuyo yonke lento. Mhlawumbe mawuthi khona singakwazi sitshele thina mawuthi mina senginamuntu engithandana naye. Kushaka ke lokho ke namhlanje. Nginazo. So mana sonke lesikhathi lesi kuba ingane yobe ihamba kuba ifike noba ingane lala noba ingane kuba. hayi nakho ilala nobani? Mina ngilala nobani? hayi nakho umuntu omngaka understand leyo nto ngihambisa ingane kuba. Uzoyeka kungethi uzoyilandela mina ingane. Akho ngane wayithola Phela nama khona umama ekhaya ingane ngahlala nomama. Mina Mina okwami ukuthi ngilanda ingane ngoba ngihamba lapha nami ngobabe ingane. Futhi ngoba lokho manaka. Wena uthola ingane nje thopa. Manaka wena ukuthi wena njama njengoba usunomuntu wakho nje kanti bengizowazi nini lento makuthiwa ngile Channel News TV. Angikwazi isikhathi mase sifanele nje bese kuyisona ukuthi wazi. Lo mfana lo kusho ukuthi naye uyakhipha imali ukuthi uyakunjani. Yebo uyazi usuku wena usudle imali zabantu manje ezimbili uwedwa. Yebo uyabona uyini lapho munjalo angazi uqhaphaza abantu wena kubona into enjalo ayikho inkinga ndohlehla cha kodwa into kumele yenze ngifuna umela cha ukuthi vele ukhona ukujwayela vele kukhona kuyena sekucacile la azi ngama ngendoda entshakhe ukuthi wena lolingane umlela mina ngikwazi ufunana hayi vele ke nakuba nawe vele ufunda balena vele sengive on ngempilo kuvele kwalento kodwa wamuva yebo hayi kulungile ntombi hambe ubaminya phambili mina vele ngiyabonga kuna vele ngempenge ngisho emuva ofana nawe vele akasafuneki empilweni yami nami vele ngibafuna manje okwami ukuthi nje ngilungisa indaba lengane le imani ake siqoqeni lento uthi nje manje khona umuntu othandana naye yebo khona into entsha noma into esinesikhathi entsha ngiyabonga mina imani ima phethe ngangidlala nto hayi bo mana kunjani nomuntu abamushe ngimthandayo manje ngathi ngayi manaka lalela into ezokwenzeka la ukuthi aqale angilungisela imafethu no yabo uzongibophisa lento yenzayo uzosibophisa lento yenzayo akashaya umuntu esifazane angiboshwe vele akashaya umuntu esifazane ni happy akubuyi ingane yake ngiqhubeke nibe happy Zabo singane yakhe phela na ukuqhubeka nempilo. Hey. Awungani nawe nonyengane wena. Awungene uhlangane nengane wena. Awutholi ingane. Lalela. Imani. Kunze into engicabanga ukuthi usiyenze la. Hima. Okay sengimele inkambi yami. Kodwa ke into ekumele yenzeke la ukuthi angithi usibhalelile wathi sokusiza. Yeah. Manje lento osuyenzayo mina uthi akukhuzwe kanjani mina? Mawujikela mina uthi akukhuze kanjani? Mfowethu hayi yobe ngane yakho kodwa ke nami umoya Asande usuhlubukile ngicela niye kukulo Asande. Uyayibona inkinga ongifaka kuyona? Yebo ngiyibona. Uyayibona? Yebo. Kwenzeke kanjani? Ufuna kwenzeke kanjani? Ufuna kufa umuntu? Hayi angazi. Hlala kuthiwa i-GBV amadoda abulala abantu besifazane yini lento oyenzayo? Awumbuyiseli ingane yakhe uma ungasamthandi masudelelo yena. Akho ngane ethola ingane yami. Ingane ehlala khona ingane mina ngayimithi 9 months. Akatholi ingane sami nomuntu mina. Into engiyibonayo la akumele yenzeke manje ngoba vele kuyacaca ukuthi la lento ifuna ukuyala bengayimisela ukuthi iye khona njengoba ngeke ngasho ukuthi lo ngayilaka ntombi ngoba vele sekucacile ukuthi uyilento bengivele ngicabanga ukuthi uyiyo qhubeka kube yileyo nto leyo mina into engizoyenza la yini le nto engiyona njengoba manje usunomuntu bengingambi lo muntu la bezofela nini ukuthi unomuntu bekuthiwa ngibhalelanga nje isikhathi esifanele nje sesifanele nje njengalesi nje sidingakala manje nje ubusuwazi nje finish uqedile kwami uthatha ingane ngihamba akho ngane oyithola yini ogabe ngayo ngiyazi ngekuyithatha ingane yami ngiyazi ingane ibhilonga lapha mina uma wayo yimini oyincedisayo ingane Mfethu okay Asande yini exakayo ngayi isondla kunika sona sanele ikuphi inkinga umqome kanjani omunye umuntu unayo inkinga nje ngiyamthanda umuntu engisana naye manje Mfethu buyisela umuntu ingane yakhe hayi mina umuntu wami sihleli vele sikhuliswa yithu ingane kube yethu akanayo nje nawe ethanda ingane enakekela naye
nenkinga ngabani? Akanankinga. Hey ima Ubani lo? no bafumthe ubhalele mina ne ubhalele mina akwazi ukujikela mina ngihamba nawe Akahle nkuzo manje nkuzo. Wena makuthiwa futhi ngokwakho emalandeni. Ungenza njani la? Asandi Yasathi usto. Kabe ephikole. Asandi uyenza kanjani le nje uyenza ngempela lento oyenzayo Naye phela umuntu engisana naye ndakujika kuphinda kusayindawo. Naye ubhuti azama ungimuva ngempilo yakhe. ngicela umbuyisele ingane Ayikho ingane ayithola. aqhubeka yonke Uzoqhubeka yondle yakhe phela. Uzoqhubeka nje ingane yondle. aze bafethi mina ngiyadideka ngempela ke Cha manje emalandeni la. Angithi le nginayo manje uyazi ingane akuyona yazi ingane yakhe. Lo sikhotheni uhlangana naphi nengane yami? Uyahlanga phela uStepfather sayo. Kwazi bake. Akwazi nini naye. Kwazi wona naye? Abakina bamazi. Yabona ufike nini usikhotheni ku? mana wena Asandi kahle kahle yini inkinga yakho kanti yini inkinga yakho ikuphi inkinga yakho Inkinga yami ukuthi into engayikhuluma ngifuna ukuyikhuluma manje kwa wonke umhlaba uzovela ujiki. Ngicela ngingane yami ngihambe ngekhaya ngiqhubeke nento amade ngiyenza vele. Ngithi nginika nje ingane yami ngiphoqa ukuthi into engafanele uzizwe. Hey ngabona yini le ungafanele ihambe nengane yami. Cha manje iziphezo uyahambe. ayikho phela no angithi yabo nje manje Ngihamba nengane yami. imali imukuthatha ingane manje sakhuluma Mana ngabuye. sakhuluma Ayikho into engifuna ukuyikhuluma Namhlanje nayo. konke Ingane kuvele yami. akuphume konke Yini okufihliwe? imake wena kuphi lokuthola Hayi. Kwalo ngone yakhe akuyona ke yakho. Nginikeni ingane yami ngihambele. uthi njani? Ngithi akuyona yakho. Yini yona? Le ngane le yami. hayi mina Kusuka nini? mina bengiyibona Dala. mina yabo lento bengiyibona Cha mana mfowethu. Ingane yami nomuntu engithandana naye manje. Lo tshana lesimanje. Yebo, lo kade boshiwe. Mana nyo. imali mfethu Mana malandela la. Ingane yakhe ke lo usebuyile ke manje. imali mhlawumbe usisa ahlamba kayithathi ingane mfethu yake yabe nawe manje yabo lento esikhuluma la ayi ngeke inyova Cha mfowethu akuyona nyova ngoba phela la ingane kuvunywa kanjani kuba ngihambisa inkomo lengane lothi ngeze igceke. awuyithatha awuyibamba ayi baba yabo mina into ekanje ayi mfethu ngiyayisaba awuyibambe mhlawumbe ukhuluma uyibambile ingane yakho mfethu ayi manje nathi ngesilozivalela ingane la Cha mana la into engibuthi yenzeke ngoba kungenzeka kube kabili la. Lengane le kwalomfolo uthola ukuthi uzonikezwa ingane yami ngenxa ukuthi kuthiwa ngiyalaywa la. imali Mhlawumbe ngiyalaywa la ngendlela ezithini. imali futhi ungasondeli Asandi Yebo. yini pho ebikwenza uthatha imali yakhe Hayibe imali impande yesona. Yibi yaba. Yayizwa ke indaba. hayi kukhona okunye case close bafana bakithi sicela usidedela kancane sisi so Ukuzula ufuna ukuphula. imali Mana wafowethu So, umuntu akadedela ingane yami kuzokwenzakala. no mfethu khona inkulumo soyikhuluma kodwa manje ngicela somdedele sokufonela sokufonela mina ngizoba nenamba yakho Yebo. so arrange ezinye izinto kodwa sicela ukudedela Yebo. asikakwazi ukukhuluma kwamanje hayi Fonyo TV malandela. Into engibukayo la ngoba la sengixhaphazekile la. Wena mawuthi ubuzo lenza kanjani lutho? alo daba lisadinga angazi mfethu yabo njengamanje mina ngazi ukuthi njoba zela sokhuluma indaba engane sizolanda ingane uma kuvunyelwana nakhona ukuthi ingane sikwazi ukuyithola kodwa le ngiyificayo hayi mfethu isangididile no mhlawumbe ake singene emotini mfana kithi sambe okwamanje asingene ngicela nje singene emotini ayikho vele into ezolungiseka la vele sambe mina yabo nje mfethu ngangena Uyabona. ngena ngala
Mfowethu ziningi izinto ngizenzele ilo muntu lo. Sahlukumezeka nje sabantu besilisa manje ngabe ngiethile manje egcina kosuku mase kuthiwa ipage lenjavelo lento abajwa oma GBV. Mfowethu yabona nje lento le mase kuthiwa i-GBV violence ngoba phela aqeshe nga-actor la futhi uku-actor kwami bengeke kube into enhle yabona so nje manje into kanje into engizobona ngiyenze ukubulala lezi njalo lezi ngithatha ingane yami ngihamba No hayi ngeke bethu ungayenzi kanjalo yabo mina lento ithema yenzeka mina bethu ngiyaqala ukusebenza into kanje vele kangazi ukuthi ngithini yabo njengoba ngithi sisasumuntu asike sumdedele safuna mfethu na ukuyophefumula ubhodle mina ngizohlangana nawe sokhuluma ukuthi sizokwenza kanjani kodwa nje manje yabo njengoba ngithe asihamba hayi ngoba bafowade ngingaqondile ukuthi usizakala kodwa bengibukelela lento ukuthi nje manje inqumo esizozenza lapha noma wena uzosenza sizophuma endleleni ningabe ngithi yazi nasisumdedela ahambe yazi ukuthi namhlanje khona uzokucabanga mfowethu mina nje kubonga na ukuthi ke uziphathe kahle omunye umuntu mfethu bengenza okukhulu kakhulu nami abanye makuthiwa bengiphethe into ezikhali angithi yabona ngabe mhlambe amaphoyisa asendleleni ngabe khona umuntu oshonile kanti manje ke mfethu nathi kasisebenzi kanjalo futhi nawe uyamuzwa lento isho ngeqholo ngoba uma ekhuluma uyasho ukuthi hayi phela ngizama uzokwenzani angenzeke lokho ayini ukuthi ngizokwenza kuvela ngenze khona imali indlela okumnika ngayo kuyisenda ngani ngebank lezinto zoma-proof of payment ngoba ngicabanga kusasa lo muntu engavuka esethi awukazi ukunikeza imali kumnika kanjani imali bengishiyana kwesinye isikhathi bengimnikeza ucash kwesinye isikhathi bengimsendela kwesinye isikhathi bengimdeposithela bekwa ngokuthi ngalo sikhathi imali imi kanjani hayi kodwa ke bafethu iyonke lento nabazosifakazela nabantu ababukayo uyadinga ukuthi mfethu kwenzeke ubulungisa imali yakho iyona into ekufanele ukhokheleke yona iyona into ekufanele ngaphela siqala enkomeni siqala lengane le isakhulelwe yabo nje izelwe mayiqala nje kufanele siqale kule nkomo uyakoba imalini imali abayifuna labantu 10,000 phela imali yenkomo nembuzi nesondlo ingane sasesiswini ngoba isizelwe hayi ukuthi ngiyekile ngoba ngizale ingane nje ngiyaqhubeka mina kanti lo sikhotheni lo ngoba bekuthiwa nje uphuma ejele awumazi ukuthi wenzani uma ngabalele ibhandi fanele iqale nje kuleyo ka 10,000 wena bungazi usolela utho nje ngoba phela umuntu wakho mfethu manithandana sikhona izinto mhlawumbe unazo insoyana ezithize bekuclear nje yonke mfowethu ungasola ufikephi ngoba phela intombi yazi intombi zalema eThekwini ngoba kuseThekwini nje la so manje ngiyazi vele nami ngoba phela hayi ukuthi umakoti wami la ukuthi ingodosi yami so umakoti nginaye kodwa naye ebengamazi ngoba phela ngeke ngihambe ngiyichaza kubo bonke abantu engidibana nabo mina ngumuntu ngasemakhaya so nje impilo yami iyamakhaya mfowethu so le ntombazane le ingixabhaze kakhulu ukuthi kuhlangane ngithi mina eyami ingane ngoba phela yangijethi ikhulele ekugcina kosuku kanti bivele ngifici nomuntu kusho ukuthi indlela esiyibeke ngakhona kwale ngane ithi yami nje jikijiki namhlanje bekuthiwa nginemanga lena shule ngane le bengiyokwazi nini ukuthi akuyona yami bengizokhulisa ingane for 15 years kuvele lo sikhotheni ngoba umquba uphuma ejele ayinto nje useless bethu iyangidida mfowethu la mina ngibonga nina bakanyoni ngoba inyoni TV makuthiwa kusho ukuthi mina ngiyibhalelanga ngabe liqinisa ngitholanga 2 okuhlukumeza ngabantu besilisa shuthi into engakiyeke kwenze ngoba lengane nje le isemshinini le okhipha imali yimi lo imifona nje ikhalwa ngemali ingane akufuna ukuthi ngize ngiyibone senze ufikile la kwangibona ngithinta le ngane yabo cha bafowethu asike sibambe kwamanje ngicabanga ukuthi mhlawumbe inhlelo eziqhubekayo mhlawumbe sizolokho siwenza ama-updates kodwa nje mina nawe nethemba lonke lisebenza kwinyoni ngemuva sizolokho nje mfethu sizama ukuhlangana na kodwa nje mina ngikucela ukuthi hayi lento awuyehlisela umoya kwamanje uzama nje ukuthi mfethu nawe ungenza izinto ezingagcina zokumoshela ikusasa lakho ngento ebiyilula lento nje ilula mfethu ukuthi nje hayi mfethu ungayifaki enhlizweni wayitshela ukuthi njengoba lezi zinto zibehlela nabanye okusho ukuthi ke mfethu into vele
eyehlela abantu abaphilayo la emhlabeni nje uyabo. Inkinga mfowethu la mina Phela, ngoba amatoha angimile kahle. Ya. Ngizama ngempela ukuthi ngiyayihlanganisela la. So ngoba ngiyihlanganisela kanzima nje umuthi angingayifaka enhlizweni. Ngeke ngayifaka ngoba imali yami le okhulunywa ngawo la. Okay. Funa khona ngoba ngingasebenzi ngiyihlanganisela nje. Okay, mfowethu. Kuphanda kanzima ukuthi ngihambe egcina kuzova namhlanje ukuthi ilengane le angiyona eyami yabona. Hayi into sokusiza ngayo mfowethu kufanele thina sokulekelela ngokuthi kubuyele imali. Finish. Ya lo 10,000 ilokho nje. Mfowethu ngingabonga uma sengitholile imali le ehambe eyophila impilo yakhe noScotteni lo wakhe ngingamazi ukuthi nami ngangiboneni kuleli shop ngiyazi ukuthi ngampela ngangelifunani Oh